Umzali uneyingane ezimbili, 2 kids. Njengoba aneyingane eziwu-2, leyingane zakhe uyafuna lokuthi azijabulise. Umzali athatha imoto anikeze ingane enye, bese uthatha imali unikeza enye ingane. Nangu unikezwe imoto, akasayijabuleli ke manje imoto ngoba sobona nangu ukuthi uphiwe imali. Ngoba baningi abantu abangakujabulela abanakho ngenxa yokuthi uma uNkulunkulu aphakamisa abanye abantu kube nawe ngathi kwamele ube nalento uNkulunkulu ayiphe lo. Uyabona uNkulunkulu uma asinikeza izinto angeke asinikeza izinto ngokulingana nangesikhathi esifanako. Kungakho into edestroy abantu abaningi ukukholelwa ukuthi uma omunye athole isibusiso naye uyasidinga. Kanti kungakho bancipha kangaka bo congratulations. It is because abantu bafisa into onayo ngesikhathi bafisa lokhu onakho sebakhohlwa ngalokhu abanako okuyisibusiso, ngoba kunabantu abanezinto ezinhle, kunabantu who are blessed but abakujabulela ukuba blessed kwabo ngoba babona wena. So uma babona wena uphakama ngento, le blessing abanayo, lezinto ezinhle abanazo abaziboni ngoba wena usuphakeme nawe. Uyabona kubalekile ukunderstand ukuthi singabantu we are not destined for same things. uNkulunkulu akasibekelanga izinto esifanako sonke. uNkulunkulu angeke asinikeze izinto esiyifunako ngendlela esiyifuna ngakhona, ngoba kunabantu abafuna izinto hayi ukuthi bayayifuna. Abanye bayifuna ngoba babona abanye abantu sebanazo. Kunabantu ezinye izinto abayidingi kodwa ngenxa yokuthi kunesibusiso sakamakhelwane asibonile naye ukholela ukuthi uyasidinga. Kungakho abaningi aba-enjoy emakhaya abahlale kuwona, ngoba the more babona amanye amakhaya kune-improvement, kune-elevation, bakholela ukuthi hayi bona they are coming from poor families. Kungakho kunabantwana namhlanje oyise babo ababajabuleli ngoba ubona oyise bangaphandle ukuthi babaphatha kanjani abanye abantwana. Funa understand into yakho uNkulunkulu akuphe yona, ukuthi la kuphe khona cannot be the same njengomunye umuntu. There's a reason why you have what you have. Kungakho abanye aba-enjoy impilo, abanye they are living with anxiety, under depression. Ukhanda ukuthi most wezinto abasifunako akuzona ngezabo kodwa ngezabantu. Ukhanda ukuthi udepresswa izinto ayibona abangani abanazo, abona ihlobo zinazo. Ukhanda ukuthi 99.9% wezinto uyifunako wena akuzona ngezakho, izinto uyithandele ngoba uyibona abanye abantu banazo. Kungakho abanye baze bathandazele nezinto that don't belongs to them. Kunabantu abathanda lento yakho kodwa okwabo banako, but the problem they cannot enjoy lokho abanako ngoba wena lokho naka kufana lokubona banabo. Umzali othatha imoto nikeza ingane, umzali othatha imali anikeza ingane, usuke ebona ukuthi labantwana abafani. Usukazi ukuthi uma thatha imoto kulo anikeza lo uma ngimnikeza imoto ngaba ukufa kwakhe ngoba ngisuke ngimbona umntwana. The reason why uNkulunkulu esinikeza izinto ngokungafani, uyasazi wasidala wasiletha kulomhlaba. uNkulunkulu wasidala, uNkulunkulu uzosinikeza izinto ezisifanele. Yabona na ukhuleka, khulekela lokhu uNkulunkulu akubekele wena. Abanye namhlanje bahamba ngeimoto abangayithandi, inkinga bayithanda ngoba zihamba ngabanye abantu. Wathi lo anako uma sabona wena unakho wasana ufuna lokho kwakho.